Athu! Akena umfana nompenzi. Thokozani bogogo, thokozani makhehla bogogo namakhehla. Niyazi ke sokuyileso sikhathi futhi la senza khona ke i-vlog bogogo namakhehla. Hlezi ngibona abantu benza ama-vlog and ngiyabona nami ukuthi ngiyayithanda i-vlog yami ngoba ila eba more educational when it comes to izinto ezi-spiritually nezinto ezi-traditionally nje kakhulukazi futhi nezinto zethu ke eziyinyanga ukuthi ke sihlanganisa kanjani inkambi senze konke lokho. So bogogo namakhehla njengamanje ngiye eFaradeli. eFaradeli ngiyolentuzana ngiyolanda imithi yalo muthi okhethwe nina bogogo namakhehla ukuthi nifuna umuthi wani, nifuna umuthi owekwenza imali. Hayi bogogo namakhehla uJanuary uhaqe wonke umuntu, uhaqe wayimina bogogo namakhehla. So iyadingakala vele into yokudonsa imali, iyadingakala into yokwenza izinto zenzeke bogogo namakhehla. So asilimeni ke manje ke ziyetsheni ke bogogo namakhehla. Ngiyangibona nami ngiyaphuthuma nje manje. Le ngiqalaza nezimoto phela lana singashaya icontent nje kuphela singacheck ukuthi kwenzakalani yabo. So bogogo namakhehla ngisaya eFaradeli ke manje ke ngiyonibuthela imithi ezokwazi ukuthi ke insize. And then emva lapho bese ngiyakuphi bese ngiyahamba ngiya la engine business khona lama tattoo. Hlezi ningibuza ukuthi why umkhulu enama tattoo, why umkhulu ngoba nginamabhizinisi bogogo namakhehla ama tattoo. So akwazi ukuthi ube nento ubungabi nayo futhi yabo le nto le ube nebusiness lento kodwa ungabi nayo wena yabo. So ngiyazi isikhathini esiningi ukuthi hayi into ngalasho yena umuntu onama tattoo uma ukuthi nginebusiness la lokho bogogo namakhehla akukho nami engingakwenza ngoba phela nami ngangingazi ukuthi idlozi lizosuka lime ngeinyawo lifuna ukuthi ngilithathe ngisebenze ngalo. Hayi abantu abawoyeka ukugxeka bogogo namakhehla babuka imisebenzi yabantu. So njengamanje bogogo namakhehla ngifuna ukwanda kakhulu ngisakhona eFaradeli. Thokozani. Bogogo namakhehla ke sengifikile la eFaradeli eThebeni ke bogogo namakhehla njengoba nibona lana ke kudekiwe ngizothatha inkambi ke izokwazi ukuthi isize wena isize futhi nowakwakho zisize umndeni ukuthi bakwazi ukufinyelela la bafisa ukufinyelela khona. Bogogo namakhehla into esifisayo kumele siyibambe ngezandla siyibone ngamehlo bogogo namakhehla. So inkambi zizosilekelela ukuthi spiritually silwe nenkinga eziningi sikwazi ukuthi siguquke sibe nathi abantu abajabulayo ngezidalwa zabo nangemithi esisebenzisayo. So bogogo namakhehla ngicela nilindele mase ngifika esigodlweni ngizokwazi ukuthi ngitshengise ukuthi ngihlanganisa ini nani. Cela ukwehlela ngenzansi inkosi khuphuke njalo. Thokoza. Thokozani bogogo, thokozani makhehla bogogo namakhehla. Nakho ke sengifikile la esigodlweni njengamanje ngizonitshengisa inkambi engihlanganisayo okwakheni umuthi wemali. NgoJanuary akekho umuntu ozodla ikabishi ngikhona. So bogogo namakhehla before nje ngize ngiweste isikhathi la uRoseline la. Roseline niyabona uRoseline iwona lo. Menikhumbulisa kahle uRoseline even namabhunu kudala ayebiyela ngawo kwakuyisona sihlahla esasikhipa inhlanhla abantu bemebiyele ngawo imfuyo ikwazi ukuthi ithengwe bogogo namakhehla.
And then emva lana abogogo namakhehla lana ngiphethe udlula behlezi. Udlula behlezi bogogo namakhehla udlula behlezi. Akekho umuntu okuthintayo la mususungene kwimachine yakho. Ngisho noma sebethiya abathakathi sebefikile uyaputshuka. And then emva lana abogogo namakhehla yikhokhela leli. Yikhokhela leli. Ngifuna nibone zonke izinto engizifakayo bogogo namakhehla yikhokhela leli. Bese bogogo namakhehla umzwaneno lo nawo ngiyawufaka la ngaphakathi. Into yemali la bogogo namakhehla into eyenzakala la uyaqhuma uyageza kuphela awuphalazi. Uyaqhuma uyageza kuphela. And then emva la umkhanya kude uyothi uqhamuka nje mebekubona kuvele nje kuhlakazeke zonke izitha zakho kukhanye wena phambili. So umkhanya kude ke lo umkhanya kude. Ngifuna nje ukusheshsha bogogo namakhehla khona ngeke izingibhora. Uvumo obovu. Shuthi kahle umuntu nje ocasukile nje ufuna kuvunywe kuyo yonke into ofuna ukuthi yenzeke uya nje ngefull force uya ngamandla wonke la bogogo namakhehla. Uvumo obovu. Na uyangena la ngaphakathi. Bese kuzomunye uplastic ke bogogo namakhehla. Lana ke mhlalanyosi angithi niyazi ukuthi ke inyosi esikhathini esiningi izona izilwane ke ema insects asebenza ngendlela efana njengeintuthwane bogogo namakhehla. Into eyenzakalayo ubone nawo basebenza futhi as igroup basebenza futhi as iforce. So uma uneyinkambi ehlanganisa izinto zeinyosi bogogo namakhehla ayikho into engeke iziphumelele ehlangene nento yakho oyenzayo. Mhlalanyosi la kuhlala khona inyosi owazi ukuthi khona impumelelo. Angenzi ngizama ukunifundisa umuthi. Bese lana ke umhlonisho lo, umhlonisho. Yabo phela ne handwriting yasisila ibuye ingidide. Umhlonisho lo niyazi abanye abaningi ke mebehambile bayo apply baqhuma bageze ngawo umhlonisho. Ufana njengegobandlovu. Hlonishwa uyahlonishwa ngaso sonke isikhathi uma usondela kwabantu. Bese emva lapho kube isondeza. Iyona into ezokusondezela imali uma uyikhulumisile waqhuma ngayo wageza ngayo uzobona nayo izinto zakho zizokwazi ukuthi ihlomuke kusondele nemali kube nje aya. Bese emva lapho ke kube uvuma omhlophe. Bengeke ngufaka obovu ngingawufakanga omhlophe. Uvumo omhlophe ngoba nifune ngaso sonke isikhathi umwenza into abantu bavumelane nawe abantu bakutshengise ukuthi ke bayayizwa yonke into wena oyilethayo ukubona. Bese siufaka la ngaphakathi nawo uvumo. Shuthi ke lo muthi bogogo namakhehla ngizoyisa esigayini uyogaywa. Bese ke emva lapho ke ngizofaka uju bogogo namakhehla. Uju lisebenza kakhulu eyintweni zamabhizinisi even nasekutheni futhi nakhona uzokhanda mhlawumbe isicupho noma uzokhanda isigqabu uyawufaka futhi uju umuzwenza isigqabu mhlawumbe isanise imali. Nakhona futhi umuzwenza into yokugquma uyakwazi ukulifaka uju ngoba uju lakhiwa inyosi into eletha ubumnandi ubusweetness empilweni yomuntu and uthola ukuthi futhi nakhona izona izilwane ezisebenza ngokuyikhandla ukuze kuzophuma lelikheke lenyosi zisebenza zize ziqede liphuma ikheke liphelele bogogo namakhehla. So nawe uma usuqala into uyayiqala uyayiqeda. So ngiyalifaka la uju nalo ngizobe selingena la ngaphakathi ngihlanganise konke ke hlanganisa nale mithi le. Bese emva lapho bogogo namakhehla ukuzwe iseyingabelungu ethi ungabo wabeka amaqanda akho in one basket yabo. So bese besho ke ukuthi ke iqanda ilona elimele ingcebo. So yindaba benze umzekelo ngeqanda ingobani iqanda esikhathini esiningi uma usunawo emaningi kusuke sekuyingcebo yakho le into yasemandulo. Ingakho nabanye uthola ukuthi even noma bayogezwa uthola ukuthi basebenzisa iqanda ngoba iqanda linempumelelo linenhlanhla and futhi nakhona libika imali. So if nalo uzolithatha ulifake kuphi ulifake impandeni zakho ugqume ugeze nalo futhi liyokulethela lokho ufuna likulethele kona.
So bokhokho namakhehla silifaka la ngaphakathi nalo. Bese sifaka elinye futhi. So kuyothi-ke bokhokho namakhehla mase kuhlangana ngeke uzubona nanokubona ukuthi bokhona iqanda la. Siyahlanganisa bese siyakuthatha sikisa kuphi esigayini. Siyakuthatha sikisa kuphi esigayini siyokugaya sikuhlanganise bokhokho namakhehla. And then-ke emva lapho-ke kuzophuma umuthi ongasukumi phansi. So engizokusho bokhokho namakhehla ngizothi-ke ngalo muthi lo khona omunye omncane ozobe uhamba nawo bese kuba yilo ohamba nge-sachets kanje, so kuzobe imithi ewu2. Into oyenzayo ngalo mncane uyawuthatha ubhoyile 500 ml. Ngizonitshengisa wona mase ngiqede le video. Uthatha u500 ml ubhoyile uwona uzofika musu ungene ngaphakathi ugquma uphuze ulikhwifele emanzini akho ogquma kuwona. Nayizwe engishoyo ngizowenza nje example sengiphethe and then emva lapho nibone ukuthi-ke kugqunywa kanjani ngalo muthi lo. Uthatha lo ufake entweni yakho yokugquma ugxabha bese uthatha lo munye uyifake entweni engathi inkomishi bese emva lokho uyayivalela uphethe leyo nkomishi bese ulukuphuza ulukuthimisela ngaphakathi emanzini ucela imali ucela impumelelo ucela ukuthi kukhanyeleke wonke umuntu okuthakathayo ozama ukucindezela zonke inhlanhla zakhe emele ibuye kuyena zibuye zize ngakuwena bese uyaphuza ukhwifi. Ilapho-ke bokhokho namakhehla imali siyilanda yonke indawo, siyilande kwizitha zakho siphinde futhi siyilande kuphi siphinde siyilande kwabantu abasiphethe siphinde siyilande emadodeni noma siyilande kosisi bethu esithandana nabo siphinde futhi siyilande nakubafowethu nakwabantu abasiboleka imali nazo zonke lezi ndawo la kubhejwa khona. So imali soyilanda yonke indawo. Uma uphuza lento ukukhwifela emanzini akho okugquma usho yonke into ofuna ukuthi ikulethele imali ikulethele imali. Cela nje ukwehlela ngenzansi inkosi khuphuke njalo thokoza. Thokozani bogogo, thokozani makhehla, sesibuyile-ke eFaradeliye bogogo namakhehla. But ngithe before ngize ngihambe ngesigodlweni othi ngiyendlule ebhizinisini lami lesithathu which is i-tattoo parlor bogogo namakhehla. So njengamanje ngizonitshengisa ukuthi-ke kwenzakala kanjani and niyazi-ke esikhathini esiningi ukuthi kwenzakalani. Njengoba nihlezi ningibona nginama-tattoo nginawo wonke lokho enginakho niyibuza ukuthi umkhulu lapha kanjani enama-tattoo nazo zonke lezo zinto. Cha, i-nature yebhizinisi lami bogogo namakhehla iyona egcine yangenza agcine nami sengisidweba ngoba awukwazi ukuthi kube umuntu odayisa into kodwa ekugcineni wena awukazi uzuze uyitheste bogogo namakhehla. So njengamanje ngicela nje ningilandela nihambe niyobona i-tattoo parlor yami ukuthi-ke yinhle kangakanani and futhi nakhona siyodweba abantu and sekukhona nama-client akhona lapha ngaphakathi. So ngumuntu nje omatasatasa bogogo namakhehla yonke indawo ngizenzela izinto ngidayisela imithi ngoba ngiyigedla ngiphinde futhi nakhona ngibe nawami amabhizinisi because ngi-youthful ngisangumfana omncane osazikhulela osakwazi ukuthi-ke asifake yonke indawo ngoba futhi nakhona i-art ngiyayithanda bogogo namakhehla. So ukuthi ngingenwe idlozi ngenza umsebenzi wedlozi akusho ukuthi-ke kumele ngiyibalekele nami eyami impilo engifisa ukuthi ngiyiphile. So bogogo namakhehla ngicela ukuthi ningilandela niyobona ukuthi-ke ibhizinisi lami linjani. So bogogo namakhehla i-setup yethu yonke le bogogo namakhehla njengamanje ngizonifaka ngaphakathi la kwenziwa khona la kwenziwa khona i-setup ukuthi abantu bazodweba. So ngilona bhizinisi lami lelinye bogogo namakhehla engikwi-partnership nabafowethu engikwi-partnership nodade bethu engisebenzisana nabo la okwenza ama-tattoo. So ngiye ngithi mina njengomuntu owafundela i-art akumele ngiduke ngibaleke kakhulu ekutheni nami ngizenzele izinto ze-art bogogo namakhehla. So njengamanje ngizonitshengisa-ke mase kungena umuntu edweba noma singeke simveze ubuso bakhe noma singeke siziveze because ngiyathanda ukuthi ama-client ami abonakale kwizinto zami engizivezayo kanje. So sizoveza nje unyawo la bemdweba khona ukuze nizo-understand ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe ekugcineni-ke ngitshengise ne-final products but bogogo namakhehla engizokusho ukuthi-ke suke eFaradeli manje ngihamba olanda imithi mengisuke ekulandeni imithi sengiyahamba-ke ngibuyela kuphi esigodlweni. Mengifika esigodlweni mengifika kunabantu futhi nakhona abangilindile ukuthi ngizoba lapha ngoba namhlanje yini isonto ngenzeka futhi nakhona ngiye emanzini futhi nakhona ngenza ibhavu. So nje ngumuntu obhizi bogogo namakhehla ngiziphelela impilo yokuthi-ke ngisiza abantu la ngakwazi ukusiza abantu khona. Phela nje ukuthi-ke ngihlele ngenzani inkosi khuphuke njalo thokoza.
la corta me encanta. Superando todo lo que hacía. Ese balón nuevo me encendió. Ngintshele ngumfana kagogo umcebo ocelwa ngokwenza bakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi